Angithi ngidelela mina ngishayeni ngizoyishayeni pho ngishayeni wema angithi ngidelela mina ngishayeni ngizoyishayeni pho ngishayeni wema angithi ngidelela angithi ngidelela mina ngishayeni izashayeni wema angithi ngidelela Sanibonani bafowethu, umqeshisi lo wakwaNxumalo phansi ophongolo kwaShop Sport. Izona ethulela nawo umsebenzi ka-2024 i-album yami engaphansi kwesihloko esithi i-Velvet Cake. Sizodayisa online. Mase nesikhathi sizokwazi ukwenza ama-USB, abafuna ama-USB kodwa nje esiqinisekisa kakhulu ukuthi uzotholakala kakhulu online. Besicela isupport bafowethu kwesikwenzayo ukuze nathi sizokhula ngoba ngeke sikwazi ukukhula ngaphandle kwesupport. Siyababona bafowethu nibeseka bayikho abayikhona namhlanje ngenxa yokuthi nibeseka. Besicela isupport nathi ukuze sikwazi ukuthi sikhule njengezingane zenu ngoba lokho esikwenzayo sikwenzela
futhi lapho okunamaphutha khona yinini okufanele ukuthi nikhulume nathi silungise siqhubeke siphambili. Ngingajabula kakhulu uma ngayithola i-support ngikwazi nami nje ukukhula ngomculo ngoba kuningi nina wenze umculo. Sicela nje i-support bafethu, ngiyatholakala ku-Facebook ufike nje uthi Umkhweshisi bese uthi UMK Khweshisi UMK uthola mina lapho. Uphinde futhi uye komunye Facebook wami uthi eyaseGudu UMK uzothola mina lapho futhi akekho omunye ozokuxhumana naye, uzoxhumana ngajabula kakhulu okunye nokunye ngizokuveza futhi manje. Ngiyabonga kakhulu. Salufa maswabili wayengekho wesithathu. Salufa maswabili wayengekho wesithathu. Tolumangala mantoli shende endlini yami. Tolumangala mantoli ndoda endlini yami. I'm